Sanibonani guys, igama unqobile niphesela mazibela eInimba angomhla ka-17 November. Guys, inkani kuhlathi ngathi selesele. Namhlanje-ke kufike yena uMr Shezi phela ezomxwayisa ngokuthi ayeke phansi lento yokufuna ukuthatha ingane ubavumile ngoba manje usevukuza izinto zakudala ekade babetshela ukuthi bayigqibile for 20 years. Hayi-ke umane nje wathi uzama ukugqiba uhlathi uthi hayi musukhuluma kakhulu wathi nje uLazarus it's too late man hlathi musuloku ufuna ukufihla vele sesazi konke. Hayi-ke umane wathi phumani la emzini wami, phumani emzini wami, ebaxosha kuhlathi. Nangampela-ke uMr Shezi, Lazarus kanye noZoleka baphuma bahamba emzini kahlathi. Hayi-ke umane nje uthumeka wamqonda futhi okwesibili uhlathi wamncenga wathi hayi bo hlathi, ngampela ufuna ukuyobolela ejele ngenxa yokuthi nje ufuna ubavumile ebe nesibongo sakho. Wathi vele kunjalo, kanti vele wena ukuliphi isayidi? Ukwisayidi labani vele wena Thumeka? Wathi hey, anifuni ma ukuya ejele mina, angithi uyazi ukuthi nawe ngi-involve mina kule nto le. Uma kuwukuthi wena you go down ngizothi go down with you. Hayi mina ngifuna ukutshela manje ukuthi angikho esayidini lakho, yangithi ngithini kuwena? Wathi uhlathi okay fine, ngizoba-ke ngedwa kule mpi, okay. Waqedeka wamshiya kanjalo uThumeka. UThumeka guys kubonakala ukuthi ushawe uvalo ugirl. She's got a lot to lose. Lapho uhlathi has nothing to lose. Yingakho lokho eqhuba ikhanda ephokophela kule nto leyo ukuthi alwele ubavumile. Guys, akupheli-ke lapho. Uhlathi uphinde wakhuzwa ngisho indodana yakhe-ke uLikamva. Wamtshela ukuthi tata, uyazi awukuye kuLazarus benozoleka bekhulise lo mntana. Wathi nyana, wena uyinkosana yami, ngiyakuthanda kodwa ngifuna wazi uba ufuze ngabe usecaleni lami wena. Indoda nendoda ithatha isayidi likayihlo. Wathi lalela tata, wena ungathi une-obsession ngoNozoleka. Yabo le obsession onayo noZoleka kuzomele iphele. Awukucingela abantwana. Ucathi uzozizwa kanjani ubavumile ukuthola ukuthi bukade umphuca unina noqhawe wamphuca unina for 20 years. Usufuna ukwenza into efanayo for ubavumile futhi. Hayi-ke tata, hayi mina, hayi ngigeza izandla. I'm enough ngawe. Wabesuke ehamba. Still uhlathi lawo mazwi umntwana uLikamva awavaze enze lutho enhlizweni yakhe. Kuphinde kwafika ngisho uMr Shezi. uMr Shezi ufike yedwa ezomtshela ukuthi lalela lento esayenza 20 years ago uba senze sure uqhawe akayile e-America ukuyokhuliswa unina. Involve abantu abaningi kabi, kwangemina nawe kuphela. Kunabantu ababe-involved abasey'khundleni ey'nkulu ney'phezulu lapha kwezepolitiki namhlanje. Uyazi mengase kuthiwa bayathola ukuthi wena usuqala phansi umbale ndaba le ukuthi they will never allow to go down without a fight. Akumele bazi nanokwazi ukuthi wena uvukuza le ndaba, otherwise impilo yakho nomndeni wakho isengcupheni. Nami futhi ngokunjalo. Hlathi yeka lento. Yeka lento kabuvumile. Hlathi still guys akazwanga next. Hayi-ke namhlanje-ke bekade kuwusuku olukhulu-ke kunento ekuthiwa i-AGI, African Global Innovation Summit. Kunjenge-presentation nje ihlanganisa bonke abantu laba abaney'nkampani phela ze-tech. Shuthi-ke naye-ke uLazarus noZoleka nazo sonke istaff sakhe bebekade be-invited and uqhawe bezoba-ke ispeaker esikhulu kwiKhusela Tech. Bekukhona-ke nomunye usisi okuthiwa uLillian owayi-ex kaLazarus. And lo sisi lo guys ngathi usamfuna uLazarus the way acika ngakhona uma ehamba uLazarus noZoleka. Uyabona nje ukuthi ugirl ngathi nje uyile ex-heart broken isafuna ama-love backs. But anyway, kuthe siqala-ke i-presentation ngoba ibizovela ku-TV ibonwe wonke umuntu. Hhayi-ke nangu-ke uYanga benoLikamva bavula i-TV bafuna ukubona phela-ke uqhawe enza i-presentation. Kanti nohlathi ukhona-ke endlini. Uthe emebuka laphaya, wabona ukuthi kunanoZoleka laphaya noLazarus and ibona abami laphaya as ama-speakers amakhulu. Hhayi baqala-ke babuza kuZoleka imibuzo wayiphendula kamnandi, wababuza noLazarus naye waphendula, noLillian waphendula nje kwamnandi kwanje haya. Umane nje wacasuka-ke ngesikhathi uLazarus esesho ukuthi ukuba ubaba kumenze
waba soft, washintsha indlela ayeyona before. So nje uzizwa happy njengoba nje esewubaba. Eyi, kushuthi lawo mazwi-ke amane amenza waba nomona nesikhwele. uHlathi wamane wabuza kubantwana ukuthi ngabe le presentation ikusiphi isigodi? Abantwana baphendula-ke ngokunganaki basho ukuthi hayi indawo ilapha nalaphaya. Ayi, ubhuti wamane wasuka same time waya kuleyo ndawo. Guys, uthe mefika khona, hayi bo, ama-security azama ukumvimba emnyango, kodwa wadlubulundela kwaze kwabona uqhawe. Uqhawe mane wathi, utatami lowo. Hayi, base bamdedela-ke. Wathi, tata ufunani apha? Wathi, hayi Qhawe, ndivile ukuba une-presentation namhlanje. Kutheni ungangixelelanga mntanami ndizokusapota? Wathi, tata unxilile? Wathi, cha, andiphuzile mntanami. Wathi, yazi sengizopresenta manje, ngicela uze kodwa uhlalele emumva, angifuni uba i-chaos. Wathi, okay, kanti unamanga ubhuti. Uze la ngama-intentions a-wrong. Uthe mefika laphaya wahlala ngasemumva impela, kodwa amehlo abesithe njo kuzoleka. Uzoleka kumbona ekuqala uHlathi wamane washawa uvalo lwameqa, kodwa wayiqinisa girl. Kumane kwafika-ke isikhathi la kumele kubuzwe khona imibuzo-ke. Hhayi, kwakhona usisi uphakamise isandla efuna ukubuza uZoleka. Hayi, uHlathi wayihlutha kuqala imayikhi wathi, nginombuzo. Hayi bo, ulikamva-ke benoyanga bathi, hayi bo, utata ufunani laphaya? Ufike nini utata laphaya? Bambona manje phela ku-TV. Wathi uHlathi, weZoleka, Miss Bikitsha, ongixelela ukuba wena nomrhexezi wakho, leli soka lakho leli ochitha nalo, nizombusa nini unyana wami? Hayi bo, wonke umuntu wathi, ha. Wathi, ndibuza uba ingane yami nizoyibuyisa nini? Hayi bo. Hey bo bafethu. uHlathi angazi ukuthi ekhanda lakhe kwenzakalani. Usexwayisiwe kwathiwa mengasiphume le ndaba ukuthi ubavumile ingane yakhe, uzobe sekuvundulula indaba yokuthi naye wantshontsha uqhawe for 20 years, wangavuma ukuba uZoleka amkhulise. Ebese-ke kubhekwa laba abantu abamsiza for leyo nto. Ebese-ke baba baningi abantu abathi take a fall. And bakhona abazomane bethi, lalela, we are not taking a fall nje kuphela, we're gonna kill people. Kuze kugcine sekulimala ngisho abantu aba-wrong, iy'ngane zakamabandla. Guys, bathi uHlathi akanandaba nayo yonke leyo nto. Into anendaba nayo ukuthi nje kuhlambalazeke uZoleka benoLazarus. Kutholakala ukuthi ingane le kuthiwe eyabo akusiyona eyabo, kahle kahle eyakhe. Hayi bo, guys, uHlathi. Hayi, angiyazi indoda enje, but anyway, aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa subscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphisela amazwibela eNimba ngomhla ka 17 November. Guys, inkani